Good afternoon, sanibonani bafowethu. Ninjani niyaphila futhi ntambama nje? Asithembe niyaphila. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Sibonga kakhulu maniphila. Asithembe konke kuhamba ngendlela. Siyabonga kakhulu. Ake ngithathe leli thuba ngibonge bonke abangama-subscribers kule channel ngokuthi bakhona la ekhaya. Bese ngamukela ngokukhethekile onke ama-new subscribers to this channel. Ngiphinde ngamukele ama-new followers ku-TikTok. Thank you so much guys. Ngiya-appreciate ukuba khona kwenu la. Thank you so much. Ngicela uma ungaka-subscribe ukuthi wenze kanjalo ukuze sikhulise i-channel yethu. Thank you. Kukhona into engifuna ukuthi ngikhumbuze abantu bakithi. So bese lo sikhumbuzana nje. Ngoba ngihlale ngisho ukuthi thina abanye umsebenzi wethu ukuthi sibe siloku sibeka nje abantu esithombeni ngezinto ezenzeka kulelizwe. Yiloko esikwenzayo la. Lokho kuhlanganisa nokuthi sihle sibuyele emuva noma sihlehla sibuyele emuva sibuka ezinye izinto okungenzeka ukuthi mhlambe ziyas-enlighten noma ziyakhanyisa ziyasibonisa ukuthi kahle kahle kungani sikule simo esikuso njengamanje. Bafowethu, ake ngikhulume ngale nto ebelokhu isho ubaba uPresident Zuma sonke lesikhathi. Ubaba uZuma has been saying ngelinye ilanga siyolazi iqiniso. Abanye benu bayokhala. Niyayikhumbula mos le nkulumo kaBaba uZuma. Ebelokhu eyisho eseku-ANC. Hayi ukuthi uyisho eseku-MK, esephakathi ku-ANC. Bemphethe, bemshuka umsholozi. Kodwa mile nje kolokuthi ngelinye ilanga niyolazi iqiniso. Abanye benu bayokhala. Abanye bebalokhu bengayiboni sonke lesikhathi le nkulumo kaMsholozi ukuthi ibhekephi. So bese lo sibuya sinibonisa nje ukuthi kwenzakalani ngoba ngiyazi ukuthi kunabantu eSouth Africa abaningi kabi futhi okuwukuthi bayitshela ukuthi baya-understanda ngomsholozi ukuthi ungumuntu kanjani kanti they don't understand. Yingakho ngihlezi ngithi uyazi kwesinye isikhathi even eBhayibhelini kunamavesi eBhayibhelini aveza ukuthi ezinye izinto uNkulunkulu wayezembulela abathile kuphela kungabaprofeti bakhe. Bangazibona abanye abantu kodwa umprofeti azibone. Umprofeti akhulume noNkulunkulu kube uyona yedwa obona ama-vision nama-revelations okuwukuthi abanye abantu abawaboni. Kunezinto okuwukuthi kulelizwe siphila kulo leli eSouth Africa. Ngiyakuphinda lokho. Kulelizwe siphila kulo leli eSouth Africa. Kunezinto okuwukuthi nje uPresident Zuma uyena nje kuphela onikwe i-privilege nonikwe i-blessing yokuthi abone kusengaphambili izinto for the benefit of this country. Kukhulunywa kaningi nge-state capture eSouth Africa ngesikhathi kusaphethe umsholozi. In short, umsholozi azange aze abuse kahle as president of this country. Wayelokhu ebeliselwe ngokuthi uyabhozonyelwa umbuso wakhe. In short, kunabantu even today ngoba kufuna uyibuke lento kanje. Kunabantu even today abagxeka uZuma ngezinto ezenzeka asewupresident wale country. Bakhohle ukuthi ngesikhathi esewupresident wale country vele wangena kulesikhundla bemqaphe angazi ngabe kusangani. Ukubone bemqaphe njengemoto ethwala imali mangayibeka kanjalo. Ukubona imoto ethwala imali ukuthi igadwa kanjani. Kukhona abantu athi mayengena umsholozi embusweni eba upresident wecountry babe lokhu bela
eduze kwakhe bela emva kwakhe bemlandela bebuka yonke into ukuthi wenzani, because babekholelwa ukuthi kungene esikhundleni sokuba upresident wase-South Africa umuntu ongafaneleki, umuntu o-corrupt, umuntu o-capture-wa kalula igebengu. Uyayizwa leyo nto? Abantu babekubhiliva lokho. Kwangena kwaze kwajula futhi ey'ngqondweni zabo ukuthi ngempela uyayenza lento umsholozi, kanti abazi ukuthi iqiniso limi ngakuphi. Kodwa kancane selokhu iyavela manje ukuthi iqiniso lingakuphi ngempela. Ngoba manje njengoba nje kwenzeka onke lama-revelations noma kwenzeka zonke lezi zinto, kuyakhanya manje kubantu ukuthi iqiniso limephi kahle. Uyayibona leyo nto leyo? So yingakho ngifuna ukuthi kule video le ngikuveze lokhu kancane ukuthi abantu kancane bazolithola. Ngizokwenza ama-examples a-previous azosibeka esithombeni. So ama-examples azobonisa ukuthi kungani namanje ngisho ngithi kunezinto okuwukuthi umsholozi is the only one blessed kule country. And sobe silokusho noma abantu bangacikeka kanjani, sobe silo sekuphinda nje ngoba siyakholelwa kule nto le. Uyayibona? Ubaba umsholozi ubuse 9 years kulelizwe. Unyaka wakhe wokugcina waphucwa wona. In short, mina ngokwami njengomfo kaMkhonza ngingakubeka nje ngithi even kwawona lo 9 years esithi umsholozi ubuse kanzima bafethu. Akaze aza kuthola ukuphumula ubaba President Zuma kulo 9 years. Akaze akuthola ukuphumula. Wayethi mayethatha ama-decisions babe sebela. Begade each and every decision ayenzayo ukuthi but we are protecting our country. We are trying to make sure ukuthi he's not fumbling. Basha abanye bathi ukhumbule lo muntu akafundanga phela lo. Besides nje ukuthi ucorrupt nani akafundanga lo muntu. So kufanele agadwe. Iqiniso elimsulwa leli. Even the previous president of South Africa, uBaba uThabo Mbeki, he revealed indlela acabanga ngayo ngoZuma ngento ayenza ngoJune 2005. Empeleni June 2005 my release ubaba uJacob Zuma kumajushi, that was just a culmination of i-process ethile yokuthenisha noma yokuphushela ubaba uZuma ngaphandle ngathini ngaphandle scene mangayibeka kanjalo, i-political scene yase-South. Kwakufanele ukuthi uZuma nje ngo-2009 June 2009 mangabe release ngamaduty zakhe as deputy president kuphele ukuthi nyiya bese kuqhubeka ke onke ama-plans kaMbeki ngoba wayesenayo nomuntu ozomlandela esikhundleni sakhe okunkosazana umama uNgcuka, mama uMlambo uNgcuka. Yayibona? Konke lokho wayazi, even uyapresident Mbeki noma ngabe kuthiwa ukulalele le video uyazi, wazi kahle ukuthi yini ayicabangayo ngoZuma kuze kube namhlanje. Angazi noma usacabanga ngaleyo ndlela yini ukuthi mayebuka uZuma ubuka umuntu ongekho good ukuthi angaba yi-president of a country. Therefore kwakufanele enze yonke lento. Akusike ubaba uMbeki kuphela, baningi nabanye abaqhamuka, abanye babehamba naye umsholozi behleka naye, abanye bedla naye bevela even ku-TV naye ezabantu abahamba naye behamba naye inkantolo. Abanye kungazuthi bayakholelwa kuye, bayabhiliva kumsholozi. Okungenzeka futhi ukuthi abanye babo wayebazi umsholozi ukuthi lo nalo ngiyazi ukuthi they are just here nje for nje ama-picture nokubonakala kuma-video, hhayi ngoba kuwukuthi ngempela balana ngoba bayakholelwa kimi. He knew it very well. Nokwazi izinto ey'thile-ke ngabo. Njengoba ngisho nje ukuthi umsholozi unezinto ey'ningi.
ukhumbule waye-head of intelligence, so naloko kumbeka kwi-advantage enkulu ukudlula abaningi. So kungani ngibuyele emuva ngizama ukuthi ngenza abantu bangakhohlwa kalula. Sikhuluma ngezinto ezenzeka eMzansi njengamanje. Lezi zinto lezi ezenzakalayo, lama-revelations avelayo manje, lamaqiniso avelayo manje, nayo yonke lento oyibonayo, President Zuma prophesied, uma ngayibeka ngaleyo ndlela, he prophesied ngalento leyo izohamba yenzeke ngokuhamba kwesikhathi. Yingakho ey'nkulumeni zakhe wayelokhu mayikhuluma athi ngelinye ilanga, wayethi ngelinye ilanga. Engicabanga ukuthi i-process yelinye ilanga ayikhuluma ngalo sivele iqalile manje. Kwenzakalani? Empeleni ngingasho ngithi yaqala lapha koZondo Commission. Kwavela amagama abaningi abantu lapha, abaningi abavela kuZondo Commission. Abanye namanje akathathwa inyathelo ngabo. Elamsholoza igama alivelanga ngisho kayi-1 ukuthi ugangela. Namanje futhi kule process eyenzakalayo namanje koMadlanga Commission, ko-ad hoc committee, kuzoqhubeka kungaveli nix ngoZuma. Kuzobe kunalaba nje abalokhu bethi ukuthi nokuthi kwenzeka ngesikhathi sazo. Yoze iphele iMadlanga Commission kulokhu kuthiwa nje lokhu nalokhu kwenzeke under i-reign kaZuma. Naku-ke ngifuna ukubaphendula abantu abanjalo abalokhu bethi kwenzeke ngesikhathi saZuma. If kuwukuthi kune-corruption eyenzeke ngesikhathi kusabusa uZuma, akusewu uZuma owenza leyo corruption. Lalela lapha ku-testimony ukuthi kukhulunywa ngobani abenza inani ngesikhathi kubusa ubaba uJacob Zuma. And ukhumbule ukuthi ngaleso sikhathi amandla uJacob Zuma noma uPresident Jacob Zuma ayenawo ukubusa lelizwe aye-limited, elimitwa ngamabomu ngamanye ama-comrade wakhe ku-ANC. Bemnqinda amandla, in short. Mayethatha ama-decision belwe naye ngaphakathi. Kunama-internal battles amaningi okukuthi iningi lethu asiwazi. Izimpa ezilwa ngaphakathi eqenjini lakhe i-ANC ubaba uZuma. Ezama ukulungisa izinto ezithile. Ngoba uyathola nje uzwe kuthiwa kwaba nokuthi kufanele ixoshwe othile wangathatha isinya. You don't know ukuthi what was happening lapho, idrama eyayenzeka lapho yini. Because ubaba uZuma vele wangena laphiyana egadwe njengemoto ethwala imali ukuthi kungenzeki lutho la embusweni wakhe singaboni ukuthi wenzani. Wayegadwe ngabovu, bengamkholwa vele ukuthi u-right for the position. Nazi-ke izinto ziyavela manje. Laba balokhu bethi izinto zenzeka ngesikhathi saZuma. Yebo, zenzeka ngesikhathi saZuma, kodwa zenziwanga uZuma. Ene zenzeka ehola iqembu le-ANC. Le qembu le-ANC aselishiyile njengamanje ngenxa yezinto ezithile ayengavumelani nalo ngazo esengaphakathi. Waze wabona ukuthi ngcono athathe i-decision yokuthi eme ngaphandle kwalo, angalivoteli. Why-ke kufanele ukuthi sijaje uPresident Zuma ngezinto ezazenzeka esawupresident we-ANC? Ngoba i-ANC wayithi mayenza izinto iphambane naye. Wayithi mayithatha ama-decision cabinet kuphanjane naye. Why should we judge uPresident Zuma based on leso sikhathi lesa esibusa eku-ANC? Ngoba kuyacaca ukuthi kunabantu ayethi mayebusa athi izinto azihambe ngale ndlela bathi bona zihambe. Uyakhumbula nje, for example, just a simple example, indaba yokukhishwa koNhlanhlanene, yokukhishwa koPravin Gordhan, lawo madrama la. Uyakhumbula kwenzakalani eSouth Africa ngesikhathi saZuma? Even iRandi kwakubanjwe iremote kanje, abaphathi beRandi, yayizwa leyo nto, be-economy babethi nje, yabo, becindezela uZuma nepresidency yakhe noma ne-administration yakhe ukuthi lingabuseki izwe ngesikhathi sakhe, so that kuzothiwa makwenzeka izinto ezithile ezingekho right kuthiwe uZuma uhlulekile, kanti into ababeyenza ngamabomu bemcindezela.
nazi izinto ke ziyenzeka manje. Lo phethe njengamanje walethwa yi-ANC kwathiwa this is the best candidate esinilethela yena as a country. OMantashe baze bathi oMantashe simbekele ngoba urich. Uma ngabe seganga sombuza ukuthi ugangelani ngoba urich wena. In short inkulumo kaMantashe mawilalela mayethi uRamaphosa sizombuza ukuthi ugangelani ngoba in short leyo nkulumo leyo mawilalela kahle it talks to Zuma ukuthi his previous noma his predecessor ubaba uZuma ebe corrupt, so therefore silethe umuntu ongekho corrupt manje. Kwenzakalani njengamanje ezweni? What's happening njengamanje? What are people saying? Akekho noyedwa manje ofuna ukubuyela emva khulume ngoZuma. Mawubheka kuningi nje, for example la uke wezwa khona uPresident Thabo Mbeki ekhuluma ngento eyodwa nje epositive eyenzeke eSouth Africa ngesikhathi kaZuma. A1 kukhona angikhombisa noma ushare ivideo ukuthi under President Zuma this is the positive thing eyenzeka eshiwo ubaba uMbeki ikhona. Ake nisivezele siyibone. Yiziphi izinto njengamanje esipositive ezenzeka ngesikhathi kaZuma ezishiwo yi-ANC leya manje ukuthi wenza ukuthi nokuthi ubaba uZuma? Nothing. So kufanele ukuthi abantu sibuye sibabuyelise emva kancane sifane nje ureverse ngamabomu sibakhumbuza ukuthi le drama nale movie eniyibona yenzeka eMzansi njengamanje uZuma wakhuluma ngayo kudala ukuthi iyezi movie njengalesi sizoyibukela. Sihleli njengamanje phambi kwama-screens sonke emakhaya sibuka leyo movie njengamanje. Sibuka leyo movie njengamanje. Ayavela amaqiniso. Sikuleso sikhathi ke njengamanje. Akusiko nje okuningi bengifuna ukukhuluma kule video. Bengifisa nje ukuthi nginibuyelise nje emva kancane nikhumbule ukuthi la sikhona asikafiki ngemiracle. And ngizoconclude ngokuthi ngikusho lokho, ngisho again, angiqali ukusho. Ngiyakholelwa mina njengomfo kaMkhonza ukuthi ngandlela thile, angazi noma phela isiZulu kahle kahle sibuye singishaya, noma kuthiwa ngandlela thile noma ndlela thize, kodwa ngithi ngandlela thile, uMsholozi I believe ukuthi has something to do with this good that is happening in this country njengamanje, yokuthi kuvele onke lamaqiniso avelayo. I believe ukuthi kune role ayidlalayo okungenzeka iningi lethu asiyazi, but behind the scene there is a possibility ukuthi our former president of South Africa ubaba uMsholozi has a role to play, had a role to play behind the scene ukuthi kwenzeke lezi. He may have not been a direct physical mangayibeka kanjalo kuleyo role, but mhlambe yenza izinto ezithile ukuthi kuvuleke lapha nalapha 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 izwe liphefumule. We don't know. He's a strategist. Sikholelwa kuloko thina. Ake sibukele imovie kusekuningi okusazovela. Kodwa nje uMsholozi, President Zuma still stands. And ngisakuphinda lokho, i-country yase South Africa is blessed ngokuba nomuntu onjengoZuma. Yebo labo abangazi nabanga understand bazogxekala inkulumo yami, but buyelana emuva nibheke ihistory yakhe and then ni-analyze nisebenzise logic hayi ama-emotions. That's when you understand ukuthi why sikhuluma izinto ezinjengobaba uZuma. Umlando wase South Africa uzoyikhulumela. Noma abantu bangahlala bengakhulumi, but umlando walelizwe uzokhuluma ukuthi ubaba uZuma yini ayenzele le country nasazoyenzela futhi le country kuya phambili ngoba usazophila. Yilo nje bengifuna ukusho kule video. Bacasuka kabaningi masilo sikhuluma ngoZuma. Zuma this Zuma le. Sikhuluma ngeMadlanga Commission. Athi baqhamuke ngoZuma. Ngeke size sihlale singakhulumi ngomholi wethu nomholi wase South Africa owenza izinto esikholelwa ukuthi we best for this country and the future of this country.
Ngiyabonga mfowethu, please share, subscribe and comment ngaloko engikubeka la ukuthi uthini umbono wakho. Ngiyabonga kakhulu.